Ngilokula kulonda kusisibili kumele personal lobeka zama obalini ufanele ukuthi inamba esizo ngoba imember i-channel kuphela so 9 ya 5 number kuphela ku WhatsApp ngephatha ngiphuza from Monday to Friday kuphela Mtabela ngicela ubuza uma kuba umuntu othanda naye edakiwe engakwazi isho-ke ukuhamba uchazane siyenzile ivideo la sikhuluma khona ukuba umuntu edakiwe so I'm repeating this video again but njengamanje ngirepeatha ngokujulile futhi again nabo but itsalo uphupha umuntu wakho noma uphupha umuntu omaziyo edakiwe kuyafana akusho ukuthi ngoba so umuntu wakho sokuhlukile or ngoba ubaba wakho udakiwe sekuhlukile or ngoba umfundisi wakho udakiwe sekuhlukile no umuntu umedakiwe it's one and the same thing across so now one ngokujwayelekile uma kuphupha umuntu wakho-ke uphawu lobumedakiwe olusuthi kungenzeka lo muntu udinga usizo kanye nokwesekwa ngoba ubhekene nezilimo ezinkulu kanye nezivivinyo ezinzima nezimehlulayo kodwa ezendlulayo. Samuel oqala chapter 1 verse 14 uEli wathi-ke kuye uyakudakwa kuze kube nini na susa iwayini lakho kuwe 15 uHana waphendula wathi-ke hayi Nkosi ngingowesifazane ohluphekileyo angiphuzanga iwayini naphuzo olunamandla. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho upha olubi umedakiwe lusho ukuthi kungenzeka lo muntu ukhungethe usizi lengcindezi kanye nenhlupheko afuna ukukhohlwa ngayo njengamanje. Izaga 31 verse 6 niko ubhubhayo uphuzo olunamandla nomunye ihlizeni iwayini makaphuza akhohlwe ubumpofu bakhe engabe sakhumbula usizi lwakhe. Okay, number 3. Okay. Number 3 yenzeka uma uphupha umuntu wakho noma ubona umuntu ukuba uphawu olubi umedakiwe olungabe luveze ngenzeka lo muntu udinga umkhulekise ngoba abathakanje bafuna lo muntu ukuthi adakwe abuye kokuzolala ukuze kucekeleke phansi ikusasa lakhe. Isaiah 28 verse 7 nalabo baduka ngewayini ngophuzo namandla bayantengezela. Abapriest nabaprofeti bayaduka ngophuzo namandla bayatengezela ngophuzo namandla bayaduka ekuboneni bakhubeka ekwahluleleni. Siyabonga-ke besibheka la uphupha umuntu nje njalo kuyafana isala noma umuntu obhekele video le iphendula wonke umuntu, but in this case because uphela ukuthi bethe nje umuntu kodwa could be your sister, your brother, your mom, your brother, your father, your gogo, your blah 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 blah, your pastor, your blah blah whatever. No. Visit Sexual Academy la Parents Town Hammarscara Pretoria vashi website yabo njengamanje uthole inamba zabo thela ama-direction bakufaka laphana-ke yama callings computer literacy kanye nama-robotics. Awucabange ingane iyofunda into ezinje bavula from 6 ekuseni kuya ku-6 ntambama benze njani bane-preschool i-preschool yabe no-grade R no grade R babe after K grade 1 to grade 12 computerized isikole awuhambi umhlingane khona kanti nawe ungahamba uyosibuka nje just ukopa uqale sakho sabo.